Basivotele. Uma sidla imali kahulumeni, ngeke basivotele. Ayifuneki lento kuthiwa i-corruption. Angazi ukuthi kuthiwa i-corruption yini, inkohlakalo. Yebo, nangumfundisi, emfundisi, inkohlakalo. Ngizwa kahle. Ake sakhe isizwe esihlonishwayo, esohlonishwa eMzansi Afrika, hlonishwe Afrika, hlonishwe ezweni lonke. Sumkhonto wesizwe, siyezwa? Uma umkhonto wesizwe, zesabe, usihloniphe, huh? Siyezwana? Ngizwa kahle? Ngimshaya ngempela mina umuntu mayidelela, adelele umkhonto. Hey, ungadlali, ungadlali, likhulu kabi lelo gama. Solichaza mase sikhankasa ukuthi umkhonto wesizwe usho ukuthini, waqhamuka kanjani. Siyeke laba bathi fake, abangama-fake ke bona-ke. Mabesho njalo, sokuthi yona fake ke le, kodwa kasithule, singakhulumi ngamagama, singakhulumi ngamagama abantu. Mfana, yabona, angifuneke ninatheni bemazi, bafowethu nabodadewethu, kuzobingelela nje ukuthi sinazi ukuthi sikhona, ngikhona. Thina siyayithatha iy'nqumo, asidlali. Hey, kufuneka sibe namavoti angaphezu kwawonke, ebese sishintsha imithetho le. I'm sure abanye benu labayazi ukuthi kulowa nyaka uqala makukhethwa lensizwa okuthiwa uRamaphosa, siyakhumbula sathatha inqumo njengombutho wesizwe ezesabekayo. Niyakhumbula sathi umhlaba ubuyele ebantwini, ubanikazi bawo? Yebo. Sathi ibhange lezwe alibe ibhange eliphethwe yithi la eSouth Africa. Abaholi bethu abazange benze neyodwa esathatha isinqumo ngayo singama-delegate e-ANC, basidelela. Umntolo. Ah, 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 wena zokushaya ke manje, zokushaya mfana, zokushaya, ubiza amagama abantu. Ihlole madoda, kade kukukhuza, ukukhuzeki. Akukhuzeki. Hey, ake ngikukhuze lo mfo. Hayi, uzoshawa wena. Uyabona ke, zonke lezi zinto sizozichaza uma sesithi yini le ebangela ukuthi sithathe izinqumo ukuthi ngeke siyivotele i-ANC kaRamaphosa. So bese siyichaza, somchaza naye, ngoba umongameli we-ANC ukuthi usuka ungene uwuye ngempela yini? Yebo. Ha? Uwuye. Hayibo. Sozwana. So bese sichaza nje ukuthi yini le esithi noma ubuyi-ANC enjengami ngiyithandayo. Uma sisemkhontweni, sisesekhaya. Sisekhaya, silungisa ikhaya. Ikhaya. Kuhlupha lo muntu esiyakasiphathe la ekhaya, ufuna ukusikhipha, siyamkhipha ke, siyombamba, simlahlele kude. Kodwa siyichaza kusuka nokuhlala sendaba ungayibuzanga. Ngiyabonga. Umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami, we baba, awulethu umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami, we baba, awulethu umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami, we baba, awulethu umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami, we baba, hayi wezela umshini wami, umshini wami, umshini wami, we baba, hayi wena musumbambezela umshini wami, we baba. Umshini wami, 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 umshini wami webaba. Awulethu umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami webaba. Siyabonga, siyabonga, siyabonga bakwethu. Thank you.